ungene uze enkonzweni umuhle, uthola umfundisi sekubiza nje eqhawula, uyibuze nawe ukuthi kuza kanjani ukuthi manje lo mfundisi kubona umfundisi sekucela inamba, umfundisi sefuna ukuthi umvakashele. Mase umvakashele vele lo moya okimi uzongena kuye, wehlisa umoya lo akanawo kaNkulunkulu, egcine sebamba lo wami bese egcine sedivorce umfazi wakhe. Ama-divorce-ke angena kanjalo-ke. Abantu bayagula bakwethu esibhedlela, abantu abaningi abakholwa, abanye balahlekelwa yithemba, okuyibona-ke abantu esisebenza ngabo-ke labo abantu abalahlekelwa yithemba. Kakhulukazi umuntu uma esegula kakhulu, ubona ukuthi no yazini noma engaguli kakhulu kodwa sizomsebenzisa-ke lo. Mhlawumbe umuntu esekhaya ephathelwe yikhanda, uma efika esibhedlela mhlawumbe kuthiwa hhayi unenkinga yenhliziyo, lowo muntu loyo siyamcindezela, sifike ngephupho simjoyinise fast, simjoyinise vele ungumuntu ohambayo vele, siyamjoyinisa. The time ejoyina kunokuthi isikhathi sakhe sibe side ukuthi ephile, ethwetshelwe yithi, simthwebule thina, evele afe bese lapho abe kusekuncane-ke lokhu engikuxoxayo. Kwahamba iminyaka, ngaqala ngazana nabanye abantu-ke manje abangama-Satanisti abasebenza ngenyoka, ababulala abantu ukuze bekwazi ukuceba. Ngaqala manje nganyusa igiya. Hhayi ngabayeka-ke laba engathi benza kancane kodwa still babengabangani bami. Ngelinye ilanga ngihleli ekhaya nje ngihleli, ngiyakhumbula khona ngathi ngawa ngalimala. The time ngiwa ngalimala edolweni, yes, ngalimala edolweni kwaphuma igazi. Kunokuthi ngilisule kwaba nento ukuthi likhotha. Awulizwe ukuthi linjani. Hhayi ngalizwa mani, yazi ukuthi no yazini i-test yegazi kahle kahle i-normal mos, ku-right, futhi ngazizwe engathi nginamanye amandla kahle kahle. Hhayi later that night ngathi kwakuzoba izinsuku zaDisemba. Kwangeke kuze kube izinsuku zaDisemba kodwa it was in the middle of the year. Ngaqala-ke manje imoto nje mangiyibona engathi ngiyaginqa kahle, abantu babenginyanyisa, abantu abaningi angahlali-ke mina nabantu abaningi babenginyanyisa kakhulu. So ngelinye ilanga ngibuya nje esikoleni ngihamba nabangani bami because singabantu abahlezi benemali, saya edrobheni safika sathenga zonke lezi zinto ezimnandi, sahlala phansi, kwamnandi kwanje. Lo oyedwa yena wanikela nge-private party yakhe, ngangokuthi wayengenayo i-private party at all, kodwa wayene-party yokuthi ekwazi ukuchama kuphela. That's all ayenayo. Lo omunye wayesebenza ngomzimba wakhe, njengokuthi elale namadoda nobuhle bakhe-ke ukuze ekwazi ukuheha abantu. Mina-ke ngangisebenza ngekhodi yami-ke nokuthi vele-ke ngimuhle-ke vele abantu ngangibaheha ngobuhle bami kuphela. So siphuma edrobheni sinyanyiswa nangokuthi kugcwele, kunesiphithiphithi vele ngoba vele sasingazwani nabantu. So we were like, no yazini, let's try this. Sathatha ama-R2. Kahle kahle imali esasiyisebenzisa kakhulu eyayinamandla kwaku-R2. Sathatha ama-R2 sawaphosa emgwaqeni. Sakhuleka umkhuleko wasemkhathini. Zawa imoto. Kwaba imoto emini. Zashayisana imoto ngase-cash bills. Zashayisana bese kwangathi iphupho because sasala simile, but our souls came out. Abuthi igazi, abutha akwazi ukuhambisa emkhathini. That time masenza lokho, is the more imali ingena kithi, it's the more actually siceba kahle kahle. Ngisho emakamereni makuthiwa kuyalalwa mina ngingalali, mina ngivele ngihlale nje esofeni, begcina engathi ngibuka i-TV kanti kahle angikho kwalapha, kade ngahamba. Kuningi kahle kade sikwenza thina abantu beshada, sifike sithandane nendoda, kodwa hhayi ngoba mhlawumpe
siyithanda leyo ndoda. It's because sifuna ukubahlukanisa. That's why kunama-divorce kangaka. Hhayi ngoba mhlawumbe i-divorce ikhandwa ukuthi umuntu usengasamthandi umuntu, no, kusesengene umuntu kulowo muntu loyo okhanda uqhekeko phakathi kwabantu. Mashiya imizimba kuningi kade kwenzeka, njengokuthi besihlala kahle kahle besifuna indawo estable, hhayi indawo eyisiphithiphithi. Njengokuthi sizohlala mhlampe endaweni ese-dining room, angithi yabo it's quiet, sibuka ama-TV. That is the time la abantu vele benganakile khona. That's where uyahamba, like angithi umzimba ngathi uyahlala la, kungene umuntu okade esebenza ebusuku emzimbeni wakho, wena bese uyaphuma uyasebenza. But inkinga iqala ekutheni umuntu uma eseku-recognize amehlo akusesiwena kahle kahle, noma kuthiwa uyathanda uku-communicate nawe, angeke uze umuphe i-response because akusesiwena, it's somebody else osemzimbeni. Kuma-divorce sisuke sengenelele idimoni kahle kahle lokufela endodeni noma emfazini. Kuthunyelwe thina ukuthi sizohlasela, noma kuthiwa umshado wenu ubulwele ubumnandi kangakanani, kodwa mase sangenelela nje lowo mshado uphinde nje ube mnandi, kodwa ugcine nje ngokuhlukana kabuhlungu futhi. Bahlahle inkosi yethu kade siyipraise beyingazwani nezinto ezinhle nezinto ezincomekayo, kepha bebizana nezinto ezimbi nezibuhlungu. So ake sishadile, umshado mnandi ngale ndlela yokuthi awuyiboni ngisho inkinga, umnandi kuloyali. Usathane okokuqala emkhathini kune-TV ekhombisa yonke i-transparency yempilo yomuntu, ekhombisa ukuthi kwenzakala ngasiphi isikhathi. Masike sabona ukuthi cha kulo mndeni lo kumnandi, kushadiwe kumnandi, ayikho into ephazamisayo, bese-ke inkosi yethu iyasithuma. La isithuma khona, it's either izosithuma endodeni noma izosithuma emfazini ngobufebe. Iqala indoda ifebe nomuntu oyi-devil worship noma oyi-satanist. Kodwa ake ngicacise kuqala lento le ngoba engathi abantu bayadideka. I-devil worshipper umuntu ophila emhlabeni okhonza uSathane. I-satanist umuntu owashona kepha ophila emhlabeni ngokuzomosha izinto. So lowo muntu loyo uthola ukuthi uzothandana ne-devil worshipper. Mayithandana ne-devil worshipper kube mnandi ngangokuthi engasizwa ngisho isikhala senkosikazi wakhe, ingoba izinto esanikela ngazo zisuke kuyizona ezisebenzelayo. Njengokuthi uma usebenzise i-private part yakho, mase niya ucansini, vele lowo muntu uzohlanyiswa ucansi engamcabangi unkosikazi wakhe, emva kwalokho ecabanga ukuthi yazini lo muntu lo uyena umuntu engizophila naye, bese eyadivorsa. Or lo muntu lo ngimthanda ngale ndlela leyo ukuthi ayi unkosikazi wami angisamuzwa kahle, ngcono ngimdivorce. Ilapho-ke i-divorce ingena khona. Ima-devil worshipper aphila ngalokho nje, inkosi isuke ibathume ngalokho ukuthi ayizohlukanisa, ngoba umuntu othandene ne-devil worshipper noma kanjani akageji, kuleyo mshado akalasti, umshado uyaphela. Ingoba inkosi ayizwani kahle kahle nento enhle, ayifuni nje abantu bephile ezweni kahle kahle la ku-right khona, kumnandi, ku-loyally, ku-right. Enkosikazini-ke, ngoba amakhosikazi awiki, ebethola indoda eyi-devil worshipper enemali ezomenzela yonke into, kodwa into yokuqala yabe imbamba khona ibimbamba ecansini, ngoba abantu besifazane bawiki ngale ndlela yokuthi uma impressa ocansini uzoba happy, ekhohlwe nawe ukuthi kambe nendoda ngishadile nomndeni, egcine sephuma, egcine sekhetha yona le ndoda yakhe entsha, ekhohlwe indoda yakhe endala. Ama-divorce-ke angena kanjalo-ke. Ngisho kubafundisi bekholwa singena kanjalo. Ungene uzwe enkonzweni umuhle, uthola umfundisi sekubiza nje eqhawula, uyibuze nawe ukuthi kuza kanjani ukuthi manje lo mfundisi, ubona umfundisi sekucela inamba,
umfundisi usefuna ukuthi umvakashele. Mase umvakashele vele lo moya okimi uzongena kuye wehlisa umoya lo akanawo kaNkulunkulu egcine sebamba lo wami bese egcine sedivorce umfazi wakhe. Size ndabeni zaseyibhedlela. Abantu bayagula bakwethu esibhedlela. Abantu abaningi abakholwa. Abanye balahlekelwa yithemba. Okuyibona-ke abantu esisebenza ngabo-ke labo. Abantu abalahlekelwa yithemba. Kakhulukazi umuntu uma esegula kakhulu ubona ukuthi no yazini noma engaguli kakhulu kodwa sizomsebenzisa-ke lo. Mhlawumbe umuntu esekhaya ephathelwe yikhanda uma efika esibhedlela mhlawumbe kuthiwa hhayi unenkinga yenhliziyo. Lowo muntu loyo siyamcindezela sifike ngephupho simjoyinise fast simjoyinise vele umuntu ohambayo vele siyamjoyinisa. The time ejoyina kunokuthi isikhathi sakhe sibe side ukuthi ephile ethwetshulwe yithi simthwebule thina evelafe bese lapho abe yi-satanist. Kube umuntu osesebenza njengoba spiritual husbands, spiritual wives, ehlasela abantu ngamaphupho. Sisebenza kanjalo ngalabo bantu lapho. Bese size kuma-abortions. Kahle ama-miscarriages nama-abortions actually in real life izinto ey'ngekho. Kodwa ngesimo sokuthi niyathandaza 24/7 through midnight ngo-12 ngo-4 iy'khathi zethu lezi sisebenza ngazo. Uthola ukuthi ayikho indlela esingakubamba ngayo. Kodwa indlela esingakubamba ngayo ukuthi sibambe le ngane le oyikhulelwe. The time ukhulelwe thina sibona ukuthi ngcono si-capture umphefumulo wengane oyikhulelwe then siyayithatha siyayihlwitha kuwe siyikhulise thina ezingathi eyethu. The time sikhulisa ngale emkhathini ilapho khona sesithumelela mhlawumbe ifika ngephupho mhlawumbe ithi ifuna imbuzi, ifuna igazi, ilambile, iyonyiwe, iyagodola. Cha, kusuke sekuyithi-ke lapho sesithuma ukuthi ayihluphe ayilibe nje ihlohle ihluphe nje ifuna izinto ey'ningi kuwe. Hhayi ngoba mhlawumpe ingoba vele isikhulile ngale emkhathini isifuna igama. Ngenkathi wena uyihlabela imbuzi uyiphi igama thina sithatha igama vele siyithathe siyinike lelo gama sithi mina uma wakho uphi igama mhlawumbe wathi uMelokuhle nanti igama lakho liwuMelokuhle. Sebenza-ke Melokuhle kuma wakho. Mhlawumbe uma wakho ekwenzela umsebenzi kodwa izinto azimlungeli. Mazingamlungeli the time thina singenelela siyasebenza. Mhlawumbe ingane encane inolaka iyabulala nje iyaginqa bethi bayahamba beyobheka kubantu besiZulu bebheka ukuthi hayi leya ngane leyo yachitheka. Hayi ngoba yachitheka ingoba yahlwithwa ithina esiyisebenzisayo. Kuningi esikwenzayo umsebenzi wethu mningi ngale ndlela yokuthi awumuhle nokuthi abantu abanaki. Kuningi esikwenzayo ngoba ngisho ephuzweni oludakayo hayi ngoba abantu ngoba bedakwa cha yithina esikusebenzisayo ukuthi abantu bengabi nayo ifocus kuNkulunkulu. Yabo into esingayisho uNkulunkulu khona but usathane njengoba nisho ukuthi akazwani nento enhle. Ufuna ngathi izinto ezinhle angeke zenzeke kepha ifadalayo. Ephuzweni ey'dakwayo ilapho thola khona abantu bayareshwa bayabulawa. Cabanga-ke usubulawa yalicabanga igazi umkhathi ogenayo ngaleso sikhathi bakubulawa umuntu umkhathi uyajabula amandla abantu ayakhuphuka lapho. Iy'ngozi zey'moto ziyenzeka. Ngibuye ey'ngozini zey'moto. Ey'ngozini zey'moto kunzima kakhulu angifuni uqamba ngawo. Ngoba ngisho ungagibela etekisini noma ngathi uhamba ngaleyo moto leyo mawukuthi i-duty yakho ngalelo langa ukuthi kumele uginqe imoto. Kukhona i-ring onikezwa yona. It's a certain ring plus your code oyisebenzisayo ngaleso sikhathi. Imoto noma ungayiginqa endaweni oyibonayo ukuthi angeke iziginqike but ingaginqiki. Uthathe leyo ring uyibusise ngokwekhodi nangomthandazo wasemkhathini uyiphose ngale kwewindi noma kanjani leyo moto leyo iyaginqika. Noma esikhaleni nje imoto mhlawumbe usuka la eBoksburg uye eDaveyton
kweleso sikhathi nje 10 minutes wena usulele, hayi ngoba ulele, it's because wena awusekho emzimbeni wakho sengena omunye umuntu, wena usucontrola udriver. Uthola ukuthi udriver unesiyezi, akekho right, akaboni ngisho endleleni, ingoba secontrola wena. Uyamcontrol ukuthi noyazi awukuginqela imoto la iginqike. That's how umkhathi ugaina igas. Yingakho kakhulukazi kuhlale kuney'ngozi, iy'ngozi zomgwaqo abantu bengaphili. It's because umkhathi ugaina kakhulu igazi ngey'ngozi zey'moto. Maningi ama-sacrifices ayenzakalayo omele wa-sacrifice ngayo ngendlela abangakubamba ngayo. Njengokuthi mina umngani wami wasesikoleni wa-sacrifice nge-private party yakhe yokuthi indoda ezolala naye izongena kule nto. So kunalokho okuyisimanga kunakho konke, nami inkungu eyasuka sengikhulekele ukuthi hayibo kuza kanjani. Umngani wami wayengenayo i-private part at all, wayengenayo nje i-private part, but wasala nevagina kuphela ukuthi ekwazi ukulala nalawo madoda kuphela. Mina ngasacrifice ngesibeletho sami. Wisely angikwazi ngisho ukuthola ngisho abantwana, ngoba mangithi ngiyazama ukubamba isibeletho sivele sisidedele umntwana ngithole miscarriage, abantwana ngikhona ukbathola. Labo bantwana labo bakhula emkhathini, ibona indlela abangibamba ngayo manje namanje. Kuningi abantu ba-sacrifice ngobuhle babo, ubone ukuthi hayibo more and more every day umuntu uba muhle. Hayi ngoba mhlawumbe kuyinto akayigcobisa emzimbeni, hayi ngoba mhlawumbe ugeza njalo. It's amandla la akawathola emkhathini akuwona amsizayo ukuthi ekwazi ukudoba abantu amdubayo. Lapha ama-shift beshintsha-ke ayindaba yokudlala, ngangokuthi makuyishift yami bengena omunye umuntu emzimbeni wami ngihambe kuyosebenza. I-shift yami mayisiphelile ngibuye emzimbeni wami sengikhathele. Ngangokuthi lowo muntu loyo mayingena emzimbeni wakhe mhlawumbe umuntu uyayibuza ukuthi emzimbeni wakhe kusalabani. Kungena omunye umuntu nakhona ongekho kwi-shift engene replace umzimba wakhe, since yena replace owami. Kahle nje emkhathini into engayisho akukho ukuphumula kahle. Kusetshenzwa 24/7 lapha, minute by minute kuyasetshenzwa ukuze nawe uzogena. Ngoba into esifunayo lapha imali, it's beauty, imizi, imoto, kuningi izinto esifunayo. Like in realistic yabo nje ngoba singabantu abasha, into esifunayo njengamanje it's fashion nemali. Ukuhamba kwesikhathi mawusu upgradeile ngoba kuyafika lapho ekutheni kuba nama-meeting, kuhlalwe phansi mawenze kahle ukuthi hayi ke namhlanje usebenzile-ke wakwenza lokhu, saphinde sakunika enye project wayenza, saphinde sakunika enye project sabona ukuthi cha uyayimisela. How about-ke manje sisifika kwi-project la ozongenela khona ekhaya? Yabona bakwethu kunzima-ke mawusungenela ekhaya ngoba laphana awunayo i-choice, bayakukhethela ukuthi thatha banike manje ukuze uzoceba. And into engayisho abantu abaningi baney'moto njengama-celebrities aphesheya, yabona ukuthi bacwa kanjani, ba-rich, baney'moto, banemali besides joining Illuminati. But kunezinto kune-process omele uyihambe and kuze ufike lapho. Kuyafika ukuthi ekutheni njengamanje bulala ubaba wakho. Kahle ngathi into yomkhathi cishe ifana nokuthwala kanje, ngoba bazothi bulala ubaba wakho. Emva kokuthi ubulala ubaba wakho, obvious ayikho into ozoyiswela emva kwalokho, u-reach impilo yakho yonke until wena ufuna ukushintsha umqondo ukuthi no yazi I give up. Kodwa akukho lula ukuthi I give up because ugcina usushona ngoba bayabona ukuthi no uyaba-expose-ke manje sebelahlekelwa i-client ngenxa yakho. Alright, esikoleni angifunda kuso njengoba ngisho ukuthi there was a very demonic school lesiya, isikole samadimoni lesiyana. Bekufika abafundisi bezosikhulekela ngangokuthi umfundisi bekakhuleke
yes kwenzeka umehluko, kodwa at the end of the day fana nokuthi bengahlala. Umfundisi besazi ngayizolo thina ukuthi kusasa uyeza noma singatshelwanga. Njengoba ngisho ukuthi emkhathini kune-TV ehlala ikhombisa ukuthi in the next 2 weeks, in the next month, in the next year kuzokwenzakalani. Ngikhombela this one day esikoleni kufika umfundisi. Wafika wazosikhulekela ekuseni. Sazile sihlangene ngo-12 ebusuku ukuthi kuzofika umfundisi esikoleni sethu. Kwahlanganwa kwaba namandla, kwahlanganelwa esikoleni kwaqiniswa isikole. Ngikutshela ukuthi umfundisi wafika wakhuleka sawa ngangokuthi umfundisi ngendlela powerful ngayo. Kodwa usuku lakhathi angeke kuphele ngoba wavele washona ngaleso sikhathi engakafiki ngisho ukufika lapha ekhona, ngesimo sokuthi inkosi ethi yabona ukuthi no, lo muntu lo uzosidibizela lento le ekade siyakhile kubantu bethu, so kunokuthi ephinde ebuye ngcono simbulale straight. Abafundisi besibalutha ngendlela elula ngangokuthi umfundisi ebefenseka kalula. Umfundisi umfense kube mnandi ngoba nayo nemizwa, umfense elibehleka yena ngijabuliswa ukuthi mhlambe hayi ngikhuluma nengane, ingane efuna ukusizakala, kanti thina umqondo wethu awukho lapho, asikho nje sidalo lapho. Thina sikhuluma ukuthi no, akwehlela amandla la ungena amandla ethu abe yilento esiyifunayo, engabe yilento esingayifuni thina ngoba usiqedela amandla kahle kahle. Into esiyifunayo thina sifuna umcebo, sifuna nabantu la ukuze nje abantu bephile lento esiyifunayo. Phela ningakhohlwa ukuthi uSathane kwakuyingelosi kaNkulunkulu. Ayikho into angangayazi ngoNkulunkulu. Manje ayikho into enhle akayifunayo ebantwini. Kepha ufuna besokole, bethanda izinto, befele ngomnyama. So isikole sethu sahlaseleka ngangokuthi umfundisi wonke owayefika ezokhuleka wayewa. Ngangokuthi ingoba kukhona into eyabekwa ngomkhuleko wasemkhathini ukuthi umfundisi ozoxoxa la ngisho kuthiwa enamandla amangakanani, kodwa ekuhambeni kwesikhathi makawe engabi namandla okubuya uphinde kuzokhulekela lezo y'ngane lezo. Ayi kunzima bakwethu, angifuni uqamba mawo, kunzima. Mina ngokweyami impilo angifuni nje ukushona le nale, kunzima kangokuthi yebo izinto ngangiyithanda kodwa manje ngisengiyayisola ngoba angikhoni ngisho ukuthola abantwana. Nganikela ngesibeletho sami, yebo, noma nganikela ngobuhle, ubuhle babe kwaba but ekugcineni ngabona ukuthi no, yazini kuningi engikugayinayo. Awuthi nginikele, nganikela ngoba ngangiseyingane ngisajabuliswa nayo izinto ey'ncane, imali kahle kahle. Ngalezo y'khathi nje ngangisajabuliswa imali, nganikela ngesibeletho sami. Kubuhlungu-ke manje because angikhoni ukuthola iy'ngane, noma kuthiwa iy'ngane ngiyayithola ivele nje kube miscarriage ngendlela nje engingayibonanga. Ngithola ukuthi ngiyajabula ukuthi no, yazini ngaze ngababa, but ekugcineni akwenzeki because ingane yami ikhule emkhathini okuzoba yinto ezongihlupha kwiminyaka ezayo futhi engazi ukuthi ngizoyishintsha kanjani. Abafundisi bakhulekile kaningi kaningi, kodwa iyona ndlela abangibamba ngayo. Iyiphi lesson le enike beniyopharetha nokwenza umsebenzi wenu le othi awusoze wayikhohlwa empilweni yakho? Yo, isine engasoze ngayikhohlwa empilweni yami ila khona siyoginqa imoto emafihleni. Yo, asoze ngikhumbula kahle. Kwakuntambama kwakusehlobo. Kwakusehlobo ngiconnecta nabangani bami ngamakhodi ami nangifoni, sifonelana. Lo owayenamandla kakhulu wasitshela nje ngoba sasinegroup, wasitshela ukuthi no, yazini kukhona iteksi ezayo esizogena kuyo masingahlangana endaweni ethile singagena more. And that girl why powerful ngalendlela le yokuthi nathi sasifisa ukufana naye.
So we had a date sathi no yazi akunankinga wena sitshela ukuthi ngobani isikhathi. Ngikhumbula kahle ikhaya ngangahlathekile ngiphithizela. Mina-ke ngangihlala eduze komgwaqo-ke. Ngidamane ngiphume phandle lowo mgwaqo uma usekhaya wawubonakalayo vele. Wathi sangifonela-ke ngey'khathi zantambama-ke wathi umuntu uphuma phela u-check leyo moto isiseduze. Awu-operate fast, awuthinta ama-codes akho mfethu uginqa i-ring lapho ukhipha upondo akube fast lapho uqondanisa nenyanga. Nangempela ngayenza lowo mgomo. Mfethu ngiyakutshela ukuthi ngangihleli esitubhini sasekhaya ngiqeda kwenza zaginqika imoto. And yaginqika angikholwanga ngoba abantu babehlala eduze komgwaqo bakhala emva kwalokho ukuthi hawu yaze yaphela iteksi baze baphela abantu. Ngazi kahle ukuthi ngi-involved kuleyo ngozi leyo. Safonelana, umngani wami wangifonela wathi mfethu yenzekile kwamnandi kwanjeyana. Ngahamba ngayohlala esofeni ekhaya. The time kwayisikhathi enganyamalala ngaso ngaya emkhathini sifuna ukubheka ukuthi ngabe umsebenzi esawenza wawuhambe kahle yini. Njengoba ngitshela ukuthi bajabula ngangokuthi saze sa-awardwa mfethu, sathengelwa ngisho amafoni. Ifoni esabuya nayo in real life, sanikezwa imali ku-award ukuthi naze nasenzele umsebenzi omuhle. Angisoze ngayikhohlwa leyo ngozi leyo empilweni yami. Ukuhamba ngabantu abangenacala bengazi lutho ngenxa yethu. Mhlawumbe imali eningi owayithola khona beyimalini and beniyisebenzisa kanjani ukuyispenda le mali? Ikhona imali engayithola mina ukuthi engaqala engakusho ukuthi imali ibivele kwesinye isikhathi ingaqhamuki njengabantu abathwele ukuthi nayi nje imali izoqhamuka. Beyiqhamuka nje mhlambe ukuthi uyiphiwe umuntu or something claimed ukuze abantu benganaki ukuthi hawu lo mntwana lo at the age le angiyona uyithatha imali. So i-first experience yami yemali engayithola ngayiphatha esandleni was 20,000. 20,000 ngangihamba nomunye omunye umngani wami owayezalwa umngani kama wami. Ngathola nje i-message phakathi nobusuku ngibuye emkhathini ukuyosebenza. Ngathola i-message yokuthi I've just received 20,000. I couldn't believe ukuthi kanjani manje, but ngathi no yazi saya Eastern Mall. Ngathi ngamfonela futhi ngathi ubhizi ngani, wathi no angikho busy, any plans. Ngathi how about sibambe Uber se-Eastern Mall, kunemali engenile la which I don't understand. Bengisacela ukuthi sihambe soyi-check-a. Mangifika nangempela once I checked my balance it was 20,000 ngayisebenzisa-ke. At that time ngambuza ngathi ufuna ini, washo-ke because imali mele iphele at the same time. Ngambuza ngathi ufuna ini, wabala nami ngazi ngathenga. Ngiyakhumbula at that time kwakuyisikhathi sama-veins sangenayo since emamoli-ke eGoli-ke vele ama-malls ayaphuza ukuvala. Sathenga sadla ko-Panarottis, ngathenga ama-takeaways kwamnandi kwanje. Sakhokhela ama-Uber, ngathenga enye ifoni kwamnandi nje. So yabo that life is kumnandi. Ngasho njalo ukuthi kumnandi if usokola, kumnandi if awuwazi ama-consequences awo ekugcineni, because you gain a lot ngomsebenzi wakho. Ngokusebenza kwakho ugaina kakhulu, uyagaina imali. So ukushintsha komzimba kulula-ke emkhathini ngoba umuntu inkosi yethu ubikunika i-skills zokuthi ushintshe umzimba sokuthi ukwazi u-attracta umuntu. So ake sithi uzalwe ungumuntu omigabi. So kunama-tactics mfethu, kunama-strategies inkosi kade ikunika wona ukuthi ukwazi ukuthi ume kahle. Mhlawumbe there are some
molecules okade waphuza ukuze emhlabeni ukwazi ukuma kahle ube nama-hips okwazi uku-attracta umuntu. Njengami nje mina kwakukhona ama-tactics ekade ngiwenza ukuthi ngikwazi ukulala amazinyo lamazinyo la ala phambili, yabo la ala phambili amazinyo ami mahle vele, kodwa la aphambili ama-canines ngiwenze abe sharp ukuthi ngikwazi ukuluma abantu. So ngokwegaba bese ngi-upgrade kakhulu, ngifike nasekutheni ukuthi sengiphumile ekutheni ukuthi ngiginqe imoto ngenzani, but bese ngingena ekutheni sengiyi-vampire-ke manje, ngikwazi ukuluma abantu ukuze ngikwazi ukuthola igazi, amandla ami ayekhuphuka ngegazi lomuntu. So kwaSathane kumnandi kubi futhi into engayisho ngalokho. Abantu abaningi they struggle a lot because ukuthi kakhulukazi laba abangene kulo mkhakha wokuba ama-vampire because bebe-strugglisha from ukugula, from HIV and AIDS, cancer, from abantu abayitholayo. Luckily-ke mina ngaba nenhlanhla ngoba angigulanga, but ngokomsebenzi wami ngendlela kade ngenza ngayo bekukuhle kakhulu, ngihlala nginconywa-ke, bengiwumancane nje okwenza kahle ngaze ngafika emkhakheni wokuba i-vampire-ke. La ngikwazi ngalolu amazinyo like njengokuthi uyaxubha yabo engathi you go into a dentist nyana where they go and sharpen amazinyo akho, ukwazi ukuthi noma thu uyaluma abe more than sharp ukuthi ayangena enyameni yomuntu, then igazi olitholayo ilona gazi elikwenza ukuthi kube more powerful. So mina ngashada-ke emkhathini, ngashada ngo-2016, ngashada ngo-2016 and inkosi yakhona, actually it wasn't like inkosi like king, but it was a prince yakhona emkhathini. Ngashada ayikho into ebingingenayo at all, yonke into nje ngaba nayo. Ngesimo sokuthi kwafika kwashona ubaba-ke, ubaba wamashona baba wamashona ngo-2014. Ubaba wami wadutshulwa-ke, so mayedutshulwa-ke bakhona-ke ukuthola amandla yabo, that inspiration yana, bathola ukuthola amandla, lelo gazi abalithola ngikwazi ukuqiniseka-ke. Then amandla ami akhuphuka ngaleyo ndlela leyo, ngagcina sengishada. Ayikho into kade nginayo emkhathini, nginey'ngane eziyinqwaba, nginomkhwenyana, nginomuzi, nginemali, ayikho into enginayo. I-happiness yami nje yayikhona kahle kahle ngendlela nje owangikhona. Umshado wakhona ngikhumbula kahle la eNquthu kwenzeke iy'bhengu, kwaduma izulu, kwaba neyiphepho because kwashada mina, kuhlangene ama-devil worshippers ngenxa yokushada kwami. So guys, akukho right, into engayisho akukho right. Ngaphuma kanzima, impilo yami iphakathi nokufa nokuphila, futhi hhayi nokuthi ngacisha ngashona kangokuthi ngelinye ilanga sahamba saya eGoli. Masifika eGoli nomngani wami sabona leli tende, phela siphuma emakhaya thina sizingane zasemakhaya phela, sayitshela ukuthi umshado-ke lo nganethende elikanga umshado impela lo, sizobuya ntambama sizofundela. Masifika hayibo isonto leli, guys ngiyakutshela la mfundisi waye-powerful ngalendlela leyo ukuthi wayekhuleka, sahlele emuva, wayekhuleka sasondile. Ukuhamba kwesikhathi nje umfundisi libesikhulekela waze wawubamba umoya wami, wangikhulekela-ke. Ukungikhulekela kwakhe ngikutshela ukuthi emkhathini kwaba nempi leya ngempela, ukuthi abakwazi phela ukulahlekelwa umakoti, belahlekelwe i-princess, belahlekelwe yinto enkulu yabo ngenxa yento engekho. Nami ngazama ngathi nami angeke ngikwazi ukulahlekelwa umcebo ngaka ngenxa yokuthi kumele ngiyokhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu ungubani kahle kahle? Uyini uNkulunkulu?
So njalo bengihambe ngi-attenda, ngihambe ngesontweni, ngihambe lama sessions okukhuleka ngoba bengifisa ukuthi mhlampe mangashintsha ngifana nabanye abantu kaze kuzokwenzakalani. So this other day ngisahamba kwakunemvuselelo ke vele. Sahamba guys, sahamba saya enkonzweni kwakhonzwa kamnandi ngelinye ilanga lomfundisi waqhuba isibindi ngihamba nomngani wami-ke. Umngani wami wayengenalutho-ke, ngifisa ukumbamba kodwa wayengabambeki, wayevele ephunyuka ngithi ngiyambamba ngemali uyaphunyuka, ngimbambe ngefashion uyaphunyuka, akabambeki. Saya-ke enkonzweni. Umfundisi bese yangibiza yangikhulekela. Ngitshela ukuthi kwahlangana izulu nomkhathi. Walwa umkhathi ngeprincess yabo. Walwa ngangokuthi kwaduma izulu mabethi bayaqala bayangithandazela. Laduma izulu kwaba nombani. Akwangenzeka lutho. Umfundisi waphelelwa ithemba libebuza ukuthi eyapi lengane le enamandla. Ngishaya amadoda ehlangene ethi ayangibamba ngiwashaya. Hayi ngoba amandla ayekini noma hayi ukuthi ngangenza amabomu. It's because amandla omkhathi namandla ukuthi ngiyini emkhathini kahle kahle. Kwathi ngesuku elilandelayo waphindwa ngikhulekela umfundisi. Into ayikhona ukuthi emkhathini ngivele nganginemali, nganginefoni, nganginamafoni ami-ke. Ifoni yokuqala ababengithengele yona-ke shuthi emkhathini ngangiphethe yona ngisenkonzweni. Sahamba-ke senkonzweni ngaleli langa leli lilandelayo ngiphethe yona le foni le. Shuthi emkhathini that day ngangingekho very right spiritually, ngangazange ngize ngikhona, ngangi-weak. Ngelanga lesibili-ke ngangiphethe ifoni yami-ke vele ngoba ngangilindele ukuthi boyfriend yami izongifonela ngoba ngalelo langa vele yayingixine ngamakholi-ke vele. So ngangenzeka ukuthi uma ukuthi yangifonela ngikwazi ukufona ngiyishaya ngiyitshela ukuthi hayi no yazi ngihleli ngisekhaya, ngingafuni ukuthi yazi ishandisi le engihamba ngayo. Ngalelo langa-ke vele kanti ngizokhulekelwa-ke vele. Kwathi kuqala isevisi vele, isevisi yayinto kwashunyelwa kwaze waqeda-ke. Umfundisi-ke phela waba nesibindi wangifonela, wangibiza wathi woza la ntombazana, woza la. Nami ngiye ngokuzithemba ukuthi lwatha lo baba lo angeke nje sengenze lutho. Kanti kushuthi lo baba kahle kahle wayekhuleka yazi. Ngangimthatha kancane kahle kahle wayekhuleka. Lo baba lo wangibiza ngashona phambili. Ama-protocol amangakanani, amadoda amangakanani. Wangikhulekela-ke, wangikhulekela into eyisikhathi ngaze ngaba out of senses mfethu. Ngathi mangi-out of senses ngaphuma emzimbeni wami ngayibukela ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Ngayibukela bayangikhulekela, labantu bayangikhulekela nje ngiyalwa. Yabo mina vele ngangafuni ukuya lesi sikhundleni kuso ukuthi ngiyeke ukuceba kanjalo nje. Kwasho ukuthi ngiphethe ifoni ngalelo langa ngihamba nomngani wami bandla ungakholwa. Awungekho nje kulezi zinto mina engizona yabo, okholelwa ekutheni ngizosizakala. So bathi bangikhulekela bangikhulekela ngalo lelo langa lelo. Bathatha ifoni yami yayine-password. Bathatha ifoni yami, luckily umngani wami mangingasakhumbuli kahle ngathi i-password yami ayayazi. Bayivula-ke le password because the only way ukuthi bekwazi ukuthi ngiphume kulezi zinto lezi ukuthi bekwazi ukuthi bedelete le ngoma le ka-Rihanna uDiamond njengoba bengichazile uqala ukuthi ngangena ngayo. Futhi the only way ukuthi ngiphume ngayo ukuthi bedelete le ngoma ukuze ngizokwazi uku-exit nomkhathi. Nangempela umngani wami eyivulile ifoni. Bayivula ifoni eshona kuyona ingoma. Efike eyidelete kanti akabuzanga elangeni. Wathi ethi uyayidelete yavele yaqhuma ingoma yadlala kakhulu. Lokuqala ngitshela ukuthi ingoma lapho isideletiwe, i-memory card isikhishiwe, ingoma yadlala ngendlela umkhathi unamandla ngakhona-ke. Ungawuthathi kancane, unamandla.
yadlala ingoma ngitshela ukuthi kwabuya amandla. Umfundisi wathi uyangikhulekela kwangathi uyadlala amadoda ngangagqinqisa kuyibukwana ethola idumu. Indoda nje ngingayiboni ukuthi yini ngiyikhulekela. Ngishaya ngamandla omkhathi, ngishaya ngempela nje kungabi indaba zolutho. Umngani wami babethe uyayichofa ifoni ishe ingoma. Wabathe uyayidelete lutho. Baze bakhuleka-ke nomama mfundisi bakhuleka baya deep through umkhuleka yaze yadeletheka ingoma kwangathi kwehla amandla. Kanti nenye ifoni yesibili futhi yayiseyintsha-ke leyo. Kwathi sebeqedile ukuyidelete le ngoma-ke emva kwesikhathi eside cause bengasuye umuntu okhulekela u-30 minutes but bengumuntu mhlawumbe okhulekelwa from 7 o'clock noma 8 o'clock until midnight. Ngikhulekelwa. Ngakhulekelwa le ngoma yaze yadeletheka emva kwesikhathi eside. Kanti ngisenefoni enye. Lapho umkhathi uyangibuza ukuthi senze njani? Uyaphuma noma uyaqhubeka? Lapho nami angizazi ngiphakathi nendawo ukuthi ngithi njani ngiphume noma ngizazi. Lapho umkhathi wadinwa ngempela. Wadinwa wabona ngathi manje ngiyawudayisa. Kwathi ngaleli langa sihambile sibaningi nomngani wami nosisi wakhe nomngani wakhe sihambile saba trapped-ke kwenye nje i-trap-ke indoda kamngani kasisi wami-ke. Kwa-cost ukuthi mina nomngani kasisi wami sibaleke. The time sibaleka umkhathi vele awusangivikeleke because kwaba ngasangithembi ukuthi ngikuphi. Ngimi phakathi kwenkonzo ngimi phakathi kwabo. Kunalokho babona ukuthi kungcono bengiphuca ifoni yabo. Saze sabanjwa amaphara-ke kwayindlela-ke ngabanjwa ngayo ukuthi ngcono bengiphuca ifoni yabo. Kwangithatha unyaka wonke. Kwangithatha unyaka wonke ukuthi ngikhulekelwe ukuze ngibe right, ngibe umuntu o-right. Emva kwesikhathi esingaka ngingenile kulento yama-devotionals. Ngasokola-ke. Impilo ayifananga, azange zifane nakuqala cause bangiphuca wonke umcebo, bangiphuca imali, i-fashion yonke. Ngaze ngizama ukuqala impilo kabusha. Noma kwaba nzima-ke inkonzo engangihamba kwakuyi-God Never Fails GNF ngaphansi kwamaBuhlapho. Lapho abafundisi bazama ngothando lwabo bengisa eThekwini kuyinkonzo enkulu. Bazama nabo ukungikhulekela kodwa usizo ngalelo langa ngizange ngithole. Akukho la ngathola ngakhona usizo. Ngaya ngisho kaShebe ngikhumbula kahle uthisha omkhulu wethu esihambisa khona usizo ngilitholanga. Ngaya eGNF kwangithatha unyaka ukuthi bengikhulekele ngalithola usizo kodwa nalifuli. Ngaze ngaya kwenye inkonzo nje omunye ubaba nje owayi-spiritual father sami. Uyena kwagcina sengisiza-ke. Wangisiza wayelibe ngikhulekela usuku nosuku ngoba ngangilala khona. Ngagcina sengisizakala-ke. Engingakusho ukuthi guys emhlabeni izinto ku-rough yabo. Siphila ngokuthi kumele sibe nemali sikwazi uku-afford fashion. But yabona this Illuminati thing Satanistic devil worship thing inzima ibuhlungu futhi because ulahlekelwa yikho okuyikho ngento engekho. Uyalahlekelwa abazali, ihlobo, abangani ngenxa yokuthanda izinto kanti ekugcineni uzoyisola. Into engangicebisa ngayo ukuthi zamani ukukhuleka, uNkulunkulu khona noma ungakhuleka namhlanje impendulo yakho kodwa ingabuyi namhlanje, kodwa ekugcineni uNkulunkulu ifezo lakhe lingevinjwa. Ngoba izinto zaSathane namhlanje ungayakhuleka namhlanje zenze khona namhlanje kodwa ekugcineni kosuku kungukufa, kungusiphezo sakho. Baningi engibabonile ozakwethu sisebenzisana nabo beshona phambi kwami bezama ukulungisa impilo zabo kodwa ekugcineni kosuku uSathane wayebatrapha ngokubabulala. Mina ngibe nenhlanhla-ke ekugcineni kwakho konke ukuthi ngigcine ngiphila noma isibeleso sami ngingasasitholanga noma abantwana ngingasakhoni ukubathola ngimdala. Mina nendoda yami siyayidinga iy'ngane ngiyabamba kodwa angikwazi ukuthola iy'ngane.
into enganicebisa ngakho ukuthi ningajahi izinto ngoba ekugcineni kosuku nizoyisola.